no bona uhlangothi ababelazi ukuthi ukuthi yaphuphuma ingane. Abayazi leyo siyaziwa. Abayazi leyaziwa mina wayishwama ngami. So wena bhuti ukwenza konke lokho ngoba ufuna ukuyiphindiselela kusisi umzisa ubuhlungu. Yebo. Inhloso zakho ngosisi wakho omncane mhlambe nayo yafisa ukuthi akuthwalele umntwana. Yebo. Kodwa ngithi wena kini fanele umuntu ozokutholela umntwana ayiprove eqala before ashada. Yebo. Manje umthetho wakasisi nje obechaza naye awuboni uzophinda ube nenkinga efanayo naleyo ukuthi bona kubo bonke abantu baphuma benganayo bantwana bafike bayogana bese beba nabantwana emshadweni. Nilabo ekhashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nenabendlondle noPapa ekhanda sabengelela ngani zakwethu sithemba ukuthi niphilile nikahle nisulekile ebusweni nibahle njengendlovukazi sabona mamlangi Ave ungiqatha nabantu sawubona njani? Hayi phela ngithi manje umuntu ufuna ingcomelo. Hayi Ngale ngiyabona. ngconyela. Hayi ngiyabonga ngicela ukuthatha lethuba nami ngibingelele ohlelweni lethu esithanda kakhulu isonkeso. Angazi noma kuzwakalile. Uyaphazamiseka. Yo. Sorry. Ngiyaphazamiseka. Emlangeni Makasela ngihamba noKing Sichaka uLuqa. Yebo silala sikhona ohlelweni lethu bafethu libaleke kakhulu. Sinosisi seduze wethu sibhalelile sicela ukumnikeza ithuba. Bese yanibingelela bese emva lokho asho igama ukuthi uba. Thina ke sobe simnika indlebe. Achaza kuzilela ekhaya. Sawubona njani sisi? Yebo sanibona babukeli. Lona uphambi kwenu uLisa Khanya Khanyile. Lisa Khanya. Beautiful name. I love that name. Okay. Lisa Khanya. Wanye abantu bazala benento hayi ukuthi uyabona kwenze njani emthiya. Hawu. Vele uxake nje. Noma nje Into negama kwenze njani emthiya. Yayibonde lo Thamsanqa. Hayi lelo ke. Wena nama Thamsanqa sithando sami. Ufisa sikusize ngani la ekhaya sikuphi indlebe mina noLuqa? Yeah. Ngibhalelele luhlelo ngenxa yomuntu wami ekade umuntu amade ngithandana naye. Osethandana nodadewethu angazi kwenzakale kanjani. Udadewenu Omncane. Ngaphinda bemncane kunawe futhi? Nizala umama yedwa baba yedwa? Yebo sizalwa ndawonye. Okay. Izathu sakhe yini? Kwavesane kwathula nje cause emva kokukhulelwa kwathula nje azange esho lutho kuleni. Kwavesane kwaphela indlela futhi abathandana ngayo. Hayi ngathi impela babukisa ngami. Usisakazini ukuthi ubhuti methanana nawe? Noma ubazi kodwa angazi noma mhlambe angazi indlela okwenzeka ngakhona ukuthi kumayelana ngani angathi mhlambe khona into akane grudge nami ngayo sisi wami angazi. Awukazi ukhulume naye njengosisi omdala. Usisi omncane uyafunda yini uyasebenza uyisi kanjani? Uyafunda mangosuthu. Oh okay usekhulile lo muntu King. Usekhulile. Hayi mina ngidida ngibona ngithule nje. Isoka lakho lesi sikhuluma ngalo la kudala. Yebo umuntu wami kade ngithandana naye. Mana ke dadewethu ngitshela benikhuluma ngani naye mhlawumbe ngenhlelo zokuthandana kwenu ubebonakala kodwa ekuthanda kanti nisathandana. Yebo bebukeka nje umuntu ongithandayo. Bengithanda impela ngoba okuningi beze kukhuluma mhlambe njengomuntu onjengokuthi mhlambe eme ukuthi ngike ngaba mhlambe nezingane eziwu2 engase ngithathe. Bengakhetha noma kuthiwa ubuya kusiphi isimo. Beyimisele ngayo. Beyimisele impela ngoba belingapheli impela isuke engangifonelanga. Now uthi wavela wanyamalala akekho watshela umuntu niyahlukana. Namanje uthi uyasho nje ngegama uthi ex yakho kodwa anikhumbule intshelana uvuma kwesevuma nodadewenu. Udadewenu lo ke wakhuluma naye ngalolu daba uthini? Hayi ngangambuza usisi wami omncane ukuthi kwenzakalani wathi hayi akukho lutho because vela ngithi bebejwayela ukuxoxa manje ke ngize kodwa indlela engibone ngayo efonini yakhe because uke wanginikeza nje kade ngisemakhaya ngabona ukuthi ama conversation awasafani nokuthi usibara. Sekuwu baby manje sebeyathandana impela. Wow. Uyabona umngozi bokuthi ungijwayeza nentombazana kini. Mina ngazi ukuthi abantu baphila kanjani. Awazi.
Ukuthi mina mengibuka osisi bami, selazi ihlazo zini ekhaya sakhulisa sisatshiswa ngehlazo. Mhlawumbe nendlela yokukhula, uma ukhula ungasatshiswa ngento ezithize. Yazi khona izinto ogcina uyisaba unomphelo ngempela. Ngenxa yokusatshiswa. So abazali manje basanaso isikhathi sey'ngane bayisabiso. Yazi ukuthi nokuthi ngakwenza ukuthi kube kanje. Ihlazo nje angazi. Angikholwa nokuthi uyafenseka umuntu kasisi wakho. Usathabe nje isikhathi sokuhlala umuntu asisi wakho because asinasikhathi nabantu like hey isiyaqhubeke yes ngeke nje usisi wami athi yena acela ungihambisa ke phuluqa. Angikwazi uqhamuka nje uyasho ukuthi nangu usibani aphuma kuwena. Unjani adlule. Because ubudlelwane phela benziwe lento oyivumelayo ukuthi abantu baspend more time together. Then umuntu ugcina sehalela lento wena ekujabulisayo ngoba nawe seyibuka eduzane. Kanti mayazi ngawe akanandaba afuna ukwazi. Manje ubungozi udadewethu ayifaka kubona ukuthi ajwayeze usisi wakhe umuntu wakhe. Mhlawumbe ayeke bajwayene ngangizokhuza. Mina please ningayenzi le nto kumina. Okay, lento ingaze be personal. Asimlande ubhuti sibone ukuthi sike sizwe kuyena. Mhlawumbe yena ukwenziswa yini lento le. Hayi, lona udaba uyalibona ukuthi khona into khona okunuka santungwane. Yazi izinto siyadonsa sikhuluma ngazo basuka sifuna ukugubha lo ofike yena kodwa yabo lo straight forward. Lo dinga umnikazi. Ufuna umnikazi akeze umnikazi mfethu. Phinde sinamukele futhi esiqephini sethu esibiza ukuthi ke iso ngeso esigabeni sethu kwesesibili la sizoqedela khona udaba lethu seliqalile ke salidingida likasisi okhala ngo-boyfriend wakhe or ex-boyfriend yes okuJolani osisi wakhe mlangeni. Udaba lakhe lithi ukusinda kodwa ngokukhulu ukuyithoba sicela ukunikeza ithuba ubhuti akhulumele ngenzeka lokho sisacabanga yakona mhlawumbe usisi wakhe wayishintshela inamba yomuntu othize ufuna ukumthusa ngendlela ezithize. Bhuti wami sawubona njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi. Ngokukhulu nje mfethu ukuyithoba ngicela ubingelele umbukeli weBlack Life. Emva kwalokho uzobe usitshela igama lakho nesibongo bese emva kwalokho uzobe usuthula usisi lo esingayi uzobe sekuchazela ukuthi indaba ula ekhaya. Bengisazocela ukudlulisa ukubingelela kubabukeli beBlack Life magumbemane omhlaba lapho kufinyelela khona lo msakazo. Igama beautiful. Umthobisi wakaXulu phansi emtshezi. Awusuka. Yabona ngithi uzwa ngempela masithi phansi. Awu bafana bakithi awu ngamani uyakuya yebo kubuya cha. Kuya yebo kuya cha. Kuya yebo. Yathandeka indoda ebongelayo. Yeah. Vele ibe isinto esi-right. Right, siswa. Nangu ubhuti angithi uyelo besikhuluma ngayo. Mchazela ukuthi kungani umlethela ekhaya. Ngifonele abaka Black Life ngoba ngibona ukuthi uthandana nosisi wami. Babe ekubeni kade uthandana nami futhi. Manje ngifuna ukucaciseleka ukuthi leyo nto leyo uyenzelani because uyazi ukuthi ingane yakwethu imangaka amantombazane. So silapha namhlanje wena uzongibuza ukuthi kungani ngakhetha ukuthandana nosisi wakho. Ngikwazi kanjalo. Angiboni ukuthi impendulo yalokho icashe kangako ngoba nawe uyakwazi ukwenzeka phakathi kwami nawe ukuthi angikwazi impela ukuthi ngabe ikuphi ngoba phela into mengikhumbula kahle kwaba emva kokuchithekelwa isisu awuphindanga izinto zethu zave sane zaphelela nje ngangaqonda ukuthi kwenzakalani. Sachitheka isisu. Sachitheka. Uma ngabe sithi isisu sachitheka sisuke sisho ukuthini? So kusho ukuthi siphume isikhathi singakashaya sichithekile. Ngokungenhloso. Yebo ngokungenhloso. Kodwa mina ubufakazi engikutholayo ngithi kukhomba ukuthi wena isisu wasikhipha ngenhloso. Ekubeni wazi kahle ukuthi mina bengakujabulela kangakanani ukuba nengane. Mina ngokwami isisu sachitheka ngangeke ngize ngikhiphe isisu ube usewazi kwawena ukuthi nginayo ingane yeza futhi. Umsasazi wami. Ngilalela mfowethu lana usisi ukhuluma iphutha. Ubufakazi ngabubona ngawami amehlo. Ngizokhuluma nawe ngoba umuntu osilisa. Yebo. Uyazi uma ngabe uqhamuka ekhaya lapho abafowenu sebe
sebenezingane kahle kahle sekuwena wedwa nje ongathi awunayo. Ungathi competition kuba nabantwana. Angeke ngisho ukuthi i-competition ngoba sumndeni omkhulu ubaba wazizala nje sazi insizwa sabaningi. Sithenjini. Yebo. Okay. Ngakho-ke ngenhloso yokuthi angifuni ngasohlangothini likamama ngoba singabafana sibabili. Yabo. Lo omunye usalokuzana ungapha eThekwini ngokwamatoho. Yeah. Mina ngisekhaya ngigada ikhaya ngoba savumelana ngokushintshana kanjalo. Mina-ke baba ngase ngifuna ukuthi uma ngabe kuba khona okwenzakalayo kube khona isizukulwane esizosala ekhaya. Okay. Usisi-ke wabe sengiphuca ithuba lalokho. Ngokuthi akhiphe ingane. Ngokuthi akhiphe ingane. Wena iy'nkolelo zakho yilapho nobufakazi wabuthola busho nje. Ubufakazi nje bukhomba lapho baba. Uyayiphika leyo kuchitheka kwesimo. Ngiyayiphika. Ngingamela ngisho enkantolo lokho ngiyakuphika baba. Uyithola lapho eBootland? Ey'nsukwini zase nje esanda kungitshela ukuthi usephuphumelwe yisizwe. Yeah. Ngoba sathi uma ngabe enza ama-test wawenze ehleli nami. Ngajabula futhi naye wangibona ngijabula uyazi ukuthi ngangithokozele kanjani. Ngabe sengilandelela ngoba wayewumuntu omakhelwane uma ngabe ngifike endlini kuthiwa akekho. Uma ngibuza ukuthi uye kephi kubonakala ukuthi uye ngaseklinikhi. Ngathi uma sengibheka endlini ngifica amakhadi ngaphansi kwamatrasi abe sengitshengisa amakhadi ukuthi lo muntu khona amaphilisi akanje awathathile. Sho. Langani. Kaselo. Angithandi masuthuleka nje. Ngiyathuka. Sisi ubhuti wamtshela sisi ukuthi uyithwele. Wathesta phambi kwakhe. So umntwana uphuphuma nje mhlawumbe nesikhathi singanani. Kwaku-18 weeks. Sonto. Kodwa inyanga engakapheli. Oh, inyanga mengakapheli kusho ukuthi it's less than even 4 weeks. Yeah. Shuthi between 3 or 2.5 lapho. Okay. Izathu ukuthi usheshe utheste kwakuyini mhlawumbe unama morning sickness? Yebo naye ubhuti wayeyidinga vele ingane nanokuthi kwakufanele ngiye endaweni yami ngaleso sikhathi. Kwangayeka. Owasuyathesta. Ngizama ukutesta. Okay. Emva kwalokho wasuyathola ukuthi uyithwele wajabula nobhuti. Emva kwalokho wasuthola futhi uthi ingane ayisekho. Yebo ingane kwavisane ngangilele ebusuku ngavuka ngimanokhuzana ubleed. Ngangazi yena nokuthi kwenzakalani since kwakuyingane yami yokuqala. Oh, ngafonela ke ekhaya ngibatshela ukuthi nakho kwenzeka kanje base bengitshela ukuthi iyachitheka ingane. oh. Naye ubhuti ngamtshela kanjalo ukuthi ingane iyachitheka. Ngokwempilo wena sisi uyasebenza uyafunda? Ngiyafunda. Ufunda phi mama? Oh. Wawunaso wena isifiso sokuthi ube nomntwana ungakashadi noma wawukwenza ngoba unprotected sex wawuyenza ngoba ubhuti efisa umntwana? Ngokwempilo yasekhaya kwethu so imina angena angimina umdala. Khona udadewethu omdala abawu2 abaphuma ngomshado ekhaya. Okay. Manje sonke ekhaya babethi asibukele kubona. Okay. Ukuthi kube kuhle kuthina kube kuhle ekhaya ngaso wonke umuntu esifazana aphume ngendlela right yeah bese zalele emshadweni. So wasuyabona ukuthi lento le izo affecta yonke le strategy sikhona ekhaya. Angisho ukuthi ukhipha isizwe. Ngisho ukuthi yena ukukhulelwa kwakho kwangakwenza ukuthi kube khona into engahambi kahle ekhaya. Yebo kwakuzoba khona kwakukhona vele into engihamba cause nobaba wayesexabene nomama ukuthi indlela kangikhulise ngayo ayikho. Kodwa kwase kwamukelekiwe ke phela nje ngoba phela sekunje. So emva kwalokho baphoxile vele even nabafethu. So ubhuti uthola nini ukuthi uthandana? Oh ususitshelile ukuthi uthola nini. So wena bhuti ngifisa ukwazi ukuthi kwabe izathu ukuthi emva kokwazi cabanga okokusola nokuba nobufakazi bokuthi usisikhonda yenza ukuze kuphuphuma umntwana. Ikona lokho wabezathu ukuthi uhamba uthandana nosisi wakhe. Eyokuthandana nosisi wakhe ngingasho ukuthi nje waba umuntu oba lapho esikhathini sami sobunzima ngoba wangibuza ukuthi kwenzakalani phakathi kwenu nobabili. Ngase ngimtshela ukuthi kwenzakaleni
bona base bengivezela uhlangothi abalazi ngayo indaba ukuthi bazi ukuthi sisi usaphuphuma yena nosisi wakhe usho ukuthi sisi wakhe wamtshele kanjalo mina mase ngifika nalokho usisi wakhe useyamangala then wasebe umuntu ke ongathi uba khona kuyakhulumeka naye ukhombisa ukungi-understand ukuthi kungani bekade ngifuna umntwana then ke kwase kuhlanganeka kanjalo nosisi. Okay, wasuthandana naye. Yeah. ngenxa yokuthi wakutshela imfihlo. No, bona uhlangothi ababelazi ukuthi ukuthi yaphuphuma ingane. Abayazi leyo siyazi. Abayazi leyaziwa. Mina wayishwama ngami. So wena bhuti ukwenza konke lokho ngoba ufuna ukuyiphindiselela kusisi umzisa ubuhlungu. Yeah. Inhloso zakho ngosisi wakho omncane mhlambe nayo yafisa ukuthi akuthwalele umntwana. Yebo. Kodwa ngithi wena kini fanele umuntu ozokutholela umntwana ayiprove eqala before ashade. Yeah. Manje umthetho wakasisi nje obechaza naye awuboni uzophinda ube nenkinga efanayo naleyo ukuthi bona kubo bonke abantu baphuma benganayo bantwana bafike bayogana bese bebana abantwana emshadweni. Indlela abakhuliseke ngayo. Sisi wami mina ukube yena wavuma ukukhuluma nami iqiniso ngangiyomenzela lona. Iqiniso ngangiyomenzela lona kanjani na? Wayeyothi uma esengikhombisile ukuthi isibeletho sakhe siyakwazi ukubamba bese mina ngiyakwenza lokho bekumele ngikwenze ngendlela efanele ngivele kubo ngoba angikwazi ukuthi ngizothi ngithatha umuntu ekubeni mhlambe sothi mase sifike ekhaya lento engisengimthathele yona akasakwazi ukuyenza lapho kusho ukuthi sekumele ngiphinde ngibuyele ngaphandle futhi ngiyowenza into ezomphatha kabi futhi kodwa ngoba usisi usekhombisile ukuthi uyakwazi ukumthwala umntwana noma ungaqhubeka naye. Angizwanga? Usisi lo phela ngisusekhombisile ukuthi uyakwazi ukumthwala umntwana. Angeke ngisakwazi ukuqhubeka naye. But if lo yakena akakwazi ukuthwala uzomshiya naye. Hayi impela sisi wami ngoba mina inhloso yami njoba ngike ngasho. Uhamba ufuna umuntu ozokuthwalela umntwana aqala. Hayi ukuthi abantu besifazane ngibenza ithuluzi ngicela ungizwe kahle. Into engizama ukuyenza lana ukuthi ngingathathi umuntu kanti lento engimlethela yona ekhaya izomhlula. Ngoba lapho kuyobe sekuphoqa ukuthi ngiphinge ngaphandle. Mina ngiyafisa ukuthi uyicommunicate lento nomuntu wakho before. Naye acommunicate ukuthi naye njengomuntu wesifazane ekhaya kulindelekeni. Because naye fanele ahloniphe ekhaya akakwazi ukuhlonipha wena ekhaya engahloniphi. Enza izinto ngokufisa kwakho. Nakhona esingakwazi ukugarantela ukuthi uma sethola ukuthi uyazala uzokwazi yini. And umntwana usafunda e-UKZN mhlawumbe usafuna ugraduate hayi nokuthi mhlawumbe obvious nje befunda usafana begraduate. Izinto ezilindelekile ekhaya kena njengo sikhambisele esikoleni uthi uyofunda sifuna ubuyisa ugraduate ukwazi ukuyiphilela impilo yakho. Manje ukwanelisa wena ngento yakho nobaba wakho I don't think ukuthi it's fair for you ukuthi ungayicommunicate i-relationship iqala ukuze umuntu azobona ukuthi uzofitha yini kulento yakho oyifisayo. Wesikhathi sisi ubhuti uthi kufanele uzobe nengane eziwu2 manje ubona ukuthi uyaqualify kubo. Ufuna wenze njani? Kumele izingane zize zibe 2. Hayi ngeke. Ukuze ukwazi ukungena emshadweni. Okay, apply lapha ke ngena amagcekeni ebhuti. Apply ngangani? Kusho ukuthi Akusikhona uku-apply baba. Kodwa indlela yokuzama ukuvikela ikithi. Yebo baba. Kungathi kuphuma inkomo kanti inkomo sesiyikhiphela into nathi engeke size sijabulele. Mana ke ngitshela mntaka baba mina ngifuna ukuhamba nawe ngikuzo. Uthe ngenxa yokuthi esiswini sikamakho nibabili ngabafana nawe ufuna uqinisa igceke la kwenu. Zingaki ingane wena oyilindele ube nazo before uya cacelwa? Engilindele ukuthi ngibe nazo ube nazo ngaphandle ngoba ngikuzwela umention indaba ukuthi awufuna ukuhlupha mase ucaceliwe. Ufuna ukuba ukuthi ucacelwa nje kuba clean ufocus kumakoti wakho. Zingaki ke ingane ofuna ukuyithola ngaphandle komshado nje ngokwakho? Izingane baba angithi siyaqonda ukuthi sibusise sikaNkulunkulu. Mina mhlambe ngingasho ukuthi ngifuna inani elingakanani kodwa yena bese ethi uzonginikeza inani elingakanani. Kodwa mina ngifuna ezanele ukuthi ikhaya lakithi liqine. Okay. Ilokho zingaba ngake ezanele asimiyeke umdala. Ngokwakho nje singaba ngani? Ngaphandle. Ayezo 5 ngathi yebo. Okay. Angibuyele kosisi. Namanje sisekulento ukuthi sisaphuphuma. Saphupha. Awukazi usikhiphe sisi. Pho uzokwenza njani? Uzokwenza njani ngendaba yasekhaya?
ngoba uyasho ekhaya wazofana umuntu ophoxayo. Ozoqhubeka ube nesisu uba siphophomanga udrope out esikoleni ube nomntwana ungakashadi. Cha ngangeke ize kube kanjalo. Okay, ngicathi sinayo i-answer. Okuzoba nje. Khona kwakuzoba kanje ngoba esho ubhuti ukuthi ngisikhiphe. Ngoba ngangeke ngize ngibe nawo indlela yokwenza ekhaya. Waskhi. Even umphakathi wakasekhaya uzongibuka kanjani. Ongeke ukwamukele. Ngangeke ngamukeleke ishe endaweni. Hayi mina nawe bhuti ngiyagxeka lento uyacommunicate before niqhubeke nezinto. Awukwazi ukucabanga ukuthi wena ngoba indoda umuntu walo mzazi ingane ezintathu nakhona. Ngoba umthetho ukuthi uyazaloni. Cha mama. Hayi ukuthi ngiyamtest. Ingane ubezoba nayo. Yabona mama lengane le besizoba nayo naye. Hayi ukuthi ibizomvalela izinto. Kepha ibizosho inqubakela phambili phakathi kwami naye. Ngoba ukumthanda yena bengimthanda. Inqubekela phambili ekhaya yona besithiwa. Ngiyayibona le yena. Lezo. Leyasekhaya kubo ke. Ukuba naye baba mina bengeke ngize ngimvimbe kuthena aqhubeke nezifundo zakhe. Nami vele ngumuntu ofundayo. Bengeke ngize ngimvimbe ukuthi aqhubeke nezifundo zakhe. Ingane ekhaya besingayithathi iyohlala nogogo. Aqhubeke yena nezifundo. Kodwa ngiyakubona bhuti ukuthi kubaleka sengisho ukuthi ngoba nakusasa azoqhubeka uthola omunye umuntu niqhubeke nishade ukuthi uma nizothandana kubaleka ukuthi nixoxe ngezidingo zomuntu ngamunye ngamunye. Uyazi i-background story yomuntu, uyi-understand, u-empathize lento ekuthiwa kuyifaka ecathulweni. Uphile kulowo muntu ukuthi mangathiwa uwe lo ungaba njani ngoba naye angithi njengoba nefamily ulindele ukuthi ifamily yakhe ize proud. Ukube mhlawumbe wona naye nikhulumile navumelana ngokuthile ngaba sikho kulesi sigaba. Kodwa nosisi wakubuka ujabula wangasho ukuthi lento ayikho kahle. Wakufanele kusheshe kukhulumeke sesiwameso. Usho nje ungasabi sengenze na future. Mawuhlala nomuntu umtshele ukuthi mina ngifuna unama goals. Ufuna uqala la uqede la. So between lesi sikhathi osibekise duration le awufuni kube nomntwana, ufuna ukuba nomntwana isikhathi umuntu akakwazi ukuthi umiphi ngoba sezizinto ngeke uyikhulume sekade kujulukiwe ngayizolo kwamanzi phansi omunye umbhemu wadla imbiza wabuya kona eqonde ngqo ngoba angathi uyabona ukuthi uyifaka kwini mhlawumbe nawe bhuta wazi umxoxela ukuthi kini uphila kanjani unento yokuthi ucabanga ukuthi wena ufuna ube nabantwana kanjani ukwe-competition ekhaya sidididi ngenxa yesithembu akayazi uqala ukizwa manje uyenza iba imfihlo yakho maybe mhlawumbe uzogcina kugcinele ngayona i-wife material uhambe uyothatha omunye yacabanga sedrop esikoleni ekhaya usene-record elingekho right sebemdubile ekhaya usubona omunye ze-wife material sesele yena uyayizwa leyo nto plazi-ke manje uqhathena nomndeni because lokho kwenza manje akusekho right uzomzisa ubuhlungu fine kodwa ngeke uyibuyise ingane engekho and also angiboni umqondo omuhle ukuthi umoshe ikusasa lengane lecabanga ukuthi uyayithanda because kube mesikwazi ukuyithola mesoba nayo la sahluleka yabo nje ufuna ukumosha ikusasa layo so uzakhela amabhadi uzogcina ungayitholi kwakona ke ingane Phenze lokho ngokuba phela kuyinkinga ngalokho ngoba isikhathi ukukhalisa omunye kuyabuya ikhama inkinga ngaleyo nto. Ngezinye indlela nje bhuti iyeke lento yenza nengane. Yekanje. Mawuthi mhlawumbe nisakhona ukuthandana nosisi kubekele phambili uthola abanye abakahle and nawe sisi on other side makwenza uhlanga nomuntu idingo zakhe zibe phambili. Ezalowo muntu nobudlelwane benu zibe semuva so that uzokwazi ukuphila impilo efree. Ungagcina ithele ehlazweni lokhipha izisu. Awusiyona itype okhipha izisu uma ngikubuka. Kodwa kwenzeka kodwa futhi ofuna siqonde ukhona emthethweni eNingizimu Afrika lokho. Kodwa into ebalekile ukuthi phela nivumelane nomlingani wakho. Mekuzokwenzeka into kanjalo. Nje i-communication ayiqala eKingi kungaka veli mntwana unprotected sex ifuna ukuthi niqale nikhulume ucansi olungafikelekile. Yebo iyakuphoqa lokho because iningi into engenzeka ayikwazi usingavele sithi hayi woza azisho go brown hayi okay asayigojele ngaza ukuthi sivale namhlanje ngiyethemba ke lokuthi khona nekufunda khona futhi esokuthola kini yazi amanye abantu sothi emlangeni siyawaqeda ngaphandle ukuthi sikhulume ukuthi uzokwenzakalani bese sizwa kubabukeli bethu bathini bona
ya mhlawumbe naleyo ake siye kanje umzali ekhaya uzele unengane oyifundisayo esesikoleni ekhaya nibaningi nesithembu nicindezelana ngokuthi kufuna ukubona ukuthi uzoba nezingane ezingaki nomunye uke wacabanga ukuthi into eyenzayo umonakalo kwabanye abantwana abangaphandle engakanani ake sikhulume nayo sibheke as a family ukuthi le imelene ukuthi ibe kwi-competition 100%. Hayi nami ngisho kanjalo nje angeke ngise ngisageqa amagula usekhulumile unondaba bafethu namuza ukuthi uthini. Mina mhlawumbe engakusho ukuthi ningakhohlwa ukusubscribe, ningakhohlwa futhi ukuthi niqhubeke nisithande nathi siyanithanda. Sesempi. Bye bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.